Inkantolo namhlanje inqume ukuthi uJubjub uzokhalelwa amasongo kaSigonyela uma engayihlinzeki ngencwadi kadokotela kungakapheli izinsuku eziyishumi-nane. Warrant of arrest is therefore authorized and state next appearance then will be the 7th of September 2026 for the accused to appear. Counsel then request that we have the head partner speaking in his absence in the next case. Indeed, so, Your Worship. Abameli bakaJubjub bathi akaqalanga ukugula namhlanje njengoba sekufanele avele enkantolo kepha sekuphela izinsuku ezimbalwa engaphathekile kahle ngokwempilo. It's just procedural. Whenever an accused is not before court, when they are required to be, they then have a warrant issued, but it's not activated until after 14 days if he doesn't have a plausible explanation. Bathi umbuso awunalo icala elinamandla njengoba uJubjub wayengaphethe isibhamu sangempela ngosuku okwenzeka ngalo isigameko. As you know, there was a litany of charges earlier on when he was arrested. And then when we came back to court, those charges were watered down now. It's no longer hijacking or whatever, kidnapping. It has moved down to he's charged for pointing out what looked like a firearm. Icala lihlehliselwe umhlaziyi isikhombisa enyangeni ezayo. Kusenjalo, inkantolo yebantshi yaseVanderbijl Park lihlehlisela ukuphela kwenyanga icala lezisebenzi eziyisikhombisa zikamasipala wasemfuleni eziboshwe ngempela sonto uphiko oluphenya amacala okubulawa kosombusazwe iPKTT keinsolo sokukhwabanisa ukweba kanye nokuphazamisa igqalasizinda eBucayi. This matter is then postponed 31 August 2026. 31 August 2026, that is then for possible formal bail application, all 7 of the accused in custody. Kubikwa ukuthi abasolwa bazenza izisebenzi ezigunyazwe ngokusemthethweni bathatha imali eyangena kuma-account azo asebhange evela kumakhasimende ukuze axhonyelwe ugesi onqanyulwe umasipala kulandela ukungakhokhi. Kubikwa ukuthi lezi insolo ezinye zezinto wayebambe njengonobhala wezimali kulomasipala nongasekho uMartha Rantsofu ayephenya ngazo ngesikhathi socongwa emini libalele endaweni yokulungisa amathaya emoto ngoNdasa. Inkantolo ephakeme ePalm Ridge lihlehlisela umhlaziyi 10 ngenyanga ezayo icala likaSithembiso Mdlalose osola ngokuthungela ngomlilo isakhiwo uSindiso eMarshalltown eGoli ngo-2023. Lokhu kulandela ukungafiki kommeli wakhe enkantolo ngenxa yokungaphatheki kahle ngokwempilo. Lo mlilo wadlula nabantu abangu-76. Inkantolo iyalivula kabusha leli icala ukuze umbuso ucacise ngokungahambisani kwemininingwane embikweni yokuhlola kwezidumbu kanye nobufakazi bezithombe kulabo abashona kulesigameko. Kanti inkantolo yemantshi yaseRandburg khona lihlehlisele umandulo icala likasomabhizinisi uStuart Shanik oboshwe ngoLwesihlanu ngecala lokusabisa intatheli ebithamela isigcawu sekhomishana kaMadlanga. Your case has been postponed to the 1st of September 2026. Regional Court number 2 Randburg for verification of outstanding bail particulars, and you are remanded in custody. You will be detained at Brooklyn SAP or police station. Kubikwa ukuthi uShanik unqubuzane nalentatheli kulandela ukuba imthwebule izithombe ngesikhathi exoxisana noAdams. Amanye amacala abhekene nawo uShanik angayamene naleli cala wokuphula imithetho yokulawulwa kwezibhamu.